yebo, kunezinto eziya ngale, kunezinto futhi esinanto esithatha kuphi ngale ngaphandle zize ngapha. eh, But when it comes to kumatshwa la bantu bebhodi bayivala manje ngqe. I-South Africa when it comes to i-economic izowavela, izolimala, ivele vele ibheda. iyadengezela, Yebo, manje mfowethu njengodizili nopetrol. uyayibona. So sometimes we do things but we don't think. Sanibonani babukeli emakhaya, ngihleli nenye i-guest yami la. Sizothi nje nqapu nqapu, akusisi isikhathi esiningi. Uyaphila futhi? Yes, phela mafasta kunjani mfowethu? Siyaphila siyaphila futhi. Phela mfowethu kukhona nomfowamthiyane phansi le enquthu. Inquthu? Ya bona basho kwezimpela nje. Nenhlanhla abantu basenquthu. Ya mfowethu impela lo. Oh, hhayi. Usuka kusiphi isigodi inquthu? Mhlongwane mfowethu. Mhlongwane? Yebo mfowethu. Oh. Phansi kwala bashokobezi. La ushiyathi khona wathola Wathola oyintombi noma yini wabona umama eshalaza kanjani. Yebo kwakhumana la. Oh, ngiyayizwa impela leyo ngoma. Sasisonke impela ngangisongumfana nje nawe lokujana. Siqedile isikole sesiwabafana nje sifrayile sithi hawu. Sibona abaculi ngakithi. Ya. Ya wabona impela. Hawu kodwa Wabona umfana umama netshali emnyama sithi ayishona nini. Yeah. Ngiyayibona leyo ngoma leyo kaShini. kaShini noMtekhala. Injalo impela. Hawu konje indaba yabo yagcina iphelelaphi, wayizwa? And bagcina ngathi bayaxabana. Kodwa ekugcineni babuyelene manje. Ngoba le-album izophuma sibe bonke. No, oh, abazoyikhipha manje? Bazoyikhipha manje. Oh. Ngoba ngaze ngiyezwa. Okay. Injalo impela. Okay, ngiyezwa. Konje uke wezwa kwaphela umthakathi? Uphawula umthatha indoda wenza inkinga ngapha kwesifandane bebemasha. Bebemasha bathi abantu bawahamba abahambe bathi inkinga yenjalo nomzala. Thina sibuye sikhona when it comes to education. Kunalento bathi import ne-export export ya isebenza kanjani? Abangale according to you, yebo angithi makuthiwa import and export mawufunda esikoleni yebo, kunezinto eziya ngale, kunezinto futhi esinanto esithatha kuphi ngale ngaphandle zize ngapha. But when it comes to kumatshwa la bantu bebhodi bayivala manje ngqe. I-South Africa when it comes to i-economic izowavela, izolimala, ivele vele ibheda. iyadengezela. Yebo, manje mfowethu njengodizili nopetrol. Uyayibona. So sometimes we do things but we don't think. Wayithinta. Yabona. Oh, ya ngiyakuzwa mfethu indaba zama-import nama-export. Yeah. Ngiya-understand-a lezo zinto, ngiyazibona nami uma usuyichaza. Yeah. Angisho mnethu lapha we are talking ngento i-physical na uyibona. Yeah. Yes. Vele into eyenzakalayo le wathini izosi-affect. Izosilimaza. Yebo bona ba-right behambe but at the end izoyisola. Why ngisho lokho nami mnewethu? Ama-truck ayasuka la ayele eZimbabwe iZimbabwe inemayini. Lesuka le ize la e-South Africa izosilimaza. Okwesibili okuraydi ngabo siyakhona ukuthwala izinto abazenzayo ama-anyanisi nani o-5 rand nanani bayasiza but inflation yethu izowa angifuna ukutshela baba. Our economy izoya phansi kakhulu. Izolimala Kakhulu ngifuna ukutshela baba mina. Ukhume phela i-South Africa into esenza i-economy iya-export import phela. Once abantu bavimba i-border gate bathi asifuna ama-truck aya kuphi e-South Africa uzokwenzenjani?
Eyi. beyipake nje ibhasi bethi maye. Ngoba kusokola nje ngophethroli. Ngoba besokola ngophethroli. Ngoba uphethroli uphela nasenqosa ngoba uma ufika ekhaya uthi uyothenga imoto uphethroli kathona uphelele. Waphuzwayo awukho. Awukho. Uzoshini ya. Kahle kahle lento kahle kahle lento kanje iy'nkinga. Isazokhanda futhi enye inkinga enkulu. Ya. Lento ye-system. Asiyibhekanga ezangakithi sibheke yale. Asibhekanga ngapha ngakithi. Kahle kahle uma uthi uyabheka nalento ungizwa azama ukuyenza nophalo umthakathi. Ba-right but sometimes uphalo umthathe u-right is educated but ungizwe is not educated because into ayenzayo uyenza ngodlame. Ngodlame. Noma ngabe right, uyisho ngodlame. Yeah. Sometimes if izinto we have to follow and listen. And then wenza into ngendlela e-right. Yebo. Kanjalo we'll do the best. Yeah. And then uzothola into e-right futhi. Will benefit sure. Yeah. Official ungizwe uyakhona ukulandela umthetho but at the end akakhona ukwenza into e-right. Ekugcineni ungizwe into engiyibonayo is going to arrested. Uyoboshwa. Ezokwenza vele nje uzoboshwa. Yena amavesti uzoboshwa. Ya, kakhulu. Yeah. Ungizwe is not educated. Ungizwe izinto ayikhulumayo efani nayo. Yabona lento abayiqalile abayenzayo. Ungizwe yena is following bobani uphalo umthathu. Uphalo umthathu is very educated. Oqala ngoba ungizwe noma ekhuluma uyamuzwa unodlame unani. Noma ngabe usho into e-right lento ebengisho. Uyabona nguzaza aboshwe nje wathi lena isizwe siphume nakho eboshwe lokhu njalo uZuma. Yebo. Waluthwa la. Abantu baphelelwa umsebenzi. Ethi ayikhali. Into ezokwenzeka manje kuye uzoboshwa ungizwe. Kumanje usukela uMalema ibonile. Ubhizi ngoMalema. Ngathi awazi umavesti. Usukela. And futhi bazombopha manje. Bafaka noMthandeni phakathi. OMthandeni bahamba umuzi wakhe ethenda ushiyile ekhaya. If uyawubuka social media. Ngiyazi-ke leyo. Bavelile oMthandeni social media bewubona umuzi amthenga. Mthandeni ethi hayi irondo amarondo wonke mesale izindlela ezinjena. Kwasale irondo la Ntombela. Ithathwa kanjani izinto ezinjena? Usale irondo la Ntombela. Ngibonile bekhombisa ukuthi kuphunyukele yaNtombela ngathi. Usho njalo. Esekugcineni futhi nakhona. Hamba noshilisi. Hayi umzala lapha naye. Ongezwa kahle nje nasokhozini oshalo ungezwa kahle nje discipline anti anganayo. Akanayo. Akakhona ukwenza into ngendlela e-right. Akhona ukufollow ama-instruction ngendlela e-right. Njengoba mzala usebenza nje nawe uyakhona ukufollow ama-instruction ekhampani uthi okay ikhampani ikhawulo lokhu nalokhu yini. Kanjalo kanje la. Injalo vele. Ngoba ayikho indlela engenamgodi. Ayikho mzala. Ayikho. Ungahamba uqede lonke igoli nalweyithi ayikho. Hayi. Mzala manje uMalema ubona ngathi ku-right ukuthi eboshwe. Lapha ethi mzala leliya hayi. Ali-right eliboshwe mzala edelela nto lena. Edelela. Alilwi kahle kahle nathi thina kodwa uMalema into eningi uyivikelile eSouth Africa. Uyivikelile kakhulu. Kodwa nje umuntu omele ehle esikhundleni uRamaphosa akafuni kodwa. uRamaphosa ufike wafaka iy'ngane eSouth Africa i-corona sahlala sangasebenza. Efika sangasebenza. Sasibingelela. Into enjani umzala vele ngokhuluma mfethu? Kodwa kuthiwa
wagcina ey'thosheni umlilo kuyaqashwa kwawumuntu. Eyi zona sekunesikhathi. Nami lapho engisebenza khona manje kusaqashwa nje. Siyasebenza nje. Sibona ngomuntu evela ufakwa abelungu Awazi bamthatheni. bamthatheni. Saphuma amaphosta sekuthulekile. Kodwa kahle nje i-South Africa mzala is-corrupt. Kunabantu mzala abadizisa abantu emsebenzini, which is wrong and corrupt leyo nto leyo. Lento iyakhona ukuya ifake ixesha emsebenzini. Ngeke uthathe imali yomuntu uzofaka emsebenzini umfake vele. But at the end kuye kuthiwe mzala ngesiZulu akuphoqelele eqhuthe emhlane. Alikho. Kwachaza ukuthini kwathiwa akuphoqelele eqhuthe emhlane? Wachaza into kanje ukuthi angeke ube sihlakaniphi uze uyofika ekugcineni. Yebo, injalo. Ayisewu-right. Okay mzala ngiyakuzwa mfethu. Yabo. Manje masithi ake sithi nje senqothu-ke namhlanje. Ake sithi nje yini esingayishintsha enqothu nje foni. Sesiyivala. Sinje namuhla esingayishintsha enqothu. Njengoba ake sithi ushabalala. Angithi iminyaka yethu ushabalala. Ushabalala yebo lapha e-5 ya. E-5 lapho ngasenondweni. Yeah. Ake sithi uye-ke. Ongayishintsha nje inqothu. Mzala kuningi ongakushintsha kulela ntombi incane. Incane mzala. Cha ngakusho nje ungangidlalela. Uyabona noma ngakubili noma kathathu. Uyabona mzala la ntombi lincane. Iy'toro ezinye zingapha ngezansi ezinye ezingapha phakathi. Kahle into akumele ngabe iyenze inqondo. Ukususa ini isibhedlela lapha phakathi. Yeah. Besimuke somewhere then befake iy'toro yonke le ndawo isibhedlela sibe sisodwa. Noma singalapha e-police station ngalasemathuleni. Oh ya. Ukuthi incane kakhulu inorobhothi elilodwa phela. Lilodwa. Oh, isibhedlela sibuye ngase-police station. Ya. Bese ngapha-ke izitoro zonke kuze kuyoshona lezansi. yebo injalo vele. Oh. Ya ngiyayizwa. Indlela engasebenza. Ngoba umuntu uyasokola, omunye umuntu uthi wagibeza umuntu uthi ngicela ukwehla la, omunye uthi ngicela ukwehla le, yabo. Yabona nje uma wehla nje erobhothini elilodwa usukwazi okay ngiyale plus ngiyabuya futhi ngiza ngapha. Yabo. Yeah. Kodwa uma usazokwehla la ufike uthenga ekhaya phansi. Uyabuya futhi zinyawo usuke emolo ushiya iy'nqola bayagibeza abantu ubuya ngapha. Hhayi. Siyasiqhelelene kakhulu ngoba iy'toro ziqhelelene. Yebo uzobona kosifaka ugcwele ulayini ungaka. Angene naphakathi. Angene naphakathi. Idolobha liyabheda phela Idolobha lethu njalo. Lincane. Asana. Yabona uma ngake ko-5 emkaba ishaya umoya emkaba. Bayayithutha iy'toro bay'letha kuphi emkaba ezinye zasekhona e-Friday. Emkaba nje uyithengela kahle ngendlela e-right. Ukhululeka. Yabona mzala. Kodwa ama-Vesta sisonke sisonke phakathi. Asonke futhi. Ake sibuye futhi ngo-part 2. Mina ngumthiyane. Ngizobuye ngikumeme futhi. Kodwa sengiyoza ngosomdeshazi. Ngizobuye ngikumeme somthiyazi. Ngizobuye ngikumeme futhi. Kusamele sihlale nawe isikhathi. Yabo. Akunankinga wena. Kusekhaya la. Ya. Kusekhaya sikhululekile. Kumele sihlala nawe. Ungavalelisa nje abantu bakho lapha emakhaya abakuthandile nabafisa ukunika amanye amakhweshini ungabatshela ukuthi ngicela amanye amakhweshini engibuze. Yabo. Izinto ey'kanjalo. Ngiyakhona. Ababukeli bonke emakhaya kube kuphi. Siyabonga ngitshela nangumfo wama-Vesta namhlanje ebusuku. Kodwa uma ngabe kuthiwa mhlawumbe kunenkinga khona nizongithinta noma uthinte abantu umnewethu kodwa ngikhona.
hamba nomfowasi amadishasi. Yeah. Nanangu Simphiwe. Yebo. Ngasithola kuwo. Imicabango podcast. Yebo. Yeah. Siyabonga bafowethu. Amankinga. Nibe nosuku oluhle. Siyabonga. Danke. Siyabonga.